Umasipala wasoLundi KwaZulu-Natal wethule ogandaganda bazolekelela umphakathi ukwakha imigwaqo engena emakhaya. Kule mshini yethuliwe khona kuyo igrader iTLB kanye nogandaganda wokugunda utshani. Le mshini-ke izosebenza imisebenzi eyahlukene, izogugula imigwaqo engenela emakhaya, igubhe imigodi, imisele yokufaka izintambo zikagesi, igunde nanotshani. Ngasekuqaleni kwalonyaka umphakathi wakwaCeza wanquma ukuzibambela mathupha umsebenzi wokuzakhela ibhuloho lwakaDuvela emva kokushaywa indiva nguhulumeni wabe uthi leli bhuloho luwela ngaphansi kamasipala, kepha nomasipala walikhomba kuwo uhulumeni wesifundazwe njengoba lisemgaqweni uD1722. Besilokhu sibikezela ukuthi ey'nhlelweni zethu noma kwibhajethi yethu sibhajethe ukuba sithenge le mishini lena eniyibonayo. Le mishini lena izoselekelela ekutheni silungise imigwaqo-ke le ikakhulukazi engenela emakhaya, ngoba uzokhumbula ukuthi sike sahlaselwa zimvula ey'nkulu lapho khona kube nomonakalo emgwaqeni lena engenela emakhaya. Kodwa futhi sasho kuhlahlomali lwethu ukuthi ikhona imali esiyibeke eceleni ukuba sihlangabezane nenkinga yokulungisa kwemigwaqo.